Nazaretha ngizocela ukukhuluma nani kepha ngingakhulumi ngani njengabantu benkolo kodwa kukimi ke njalo ukuthi mangikhuluma ngithi Nazaretha ngoba ngikhule ngikhuluma nabantu benkolo kepha namhlanje ngigcile odabeni lwalapha inkolo engakabi bikho khona khuluma ke ngemindeni yethu izilimuke ziya ngokushintsha njalo mawungananga mawuye kwenye indawo avakashela khona noma esigodini esithize uyawusuke la uhlala khona ukhuluma ulimi oluthize mawufika lapho ulimi lwelishintsheke ngingenza umzekeliso nje mawungabala iminyaka osuyihlala eGoli ngesikhathi ufika la eGoli ongakhuluma lendlela okhuluma ngayo khona insizwa yomZulu esasisabatha naye eDube insizwa nje ephelele umZulu kwathi ngelinye ilanga ngikhulumela unye ulimi kimi yathi hawu Nhlanzi ubhadalela u23 hawu ngase ngithuka ngoba asibhadali thina la ekhaya siyanikela sinikele u23 ukushintshayo kolimi kodwa lensizwa ifika la eGoli engakhulumi kanjalo ukuthi u23 uyabhadala ayishela amatekisi shayela la eFaraday sasihamba nayo kakhulu lensizwa igama la uThokozana yakwaThango umoya kaShembe njalo masihamba nayo mangihamba noAninombali ngikhuthaza khona baba kuthi uthwala la eFaraday noma kusekhona enayimshayelela bagcina kuba uthwala loyo ngathi wampromoter lo mfana bagcina senamatekisi uThango ubhadalela kanjani u23 Thango na hayi Nhlanzi lo ubhadala cha usawumshumayeli uhamba I think uhamba nenyanga nothungo lo nonyazi wezwe sayasasuka nalensizwa kuyimina uAninombali uThango noma umfana ekuthiwa uLucky akakhoza wayepresent eSABC lezo insuku ngangisenamatoka ngiwabamba nje emsakazweni kodwa ngiwabamba njengomuntu oyifreelance hayi umuntu oqashwe ngokuphelele siya Inkosi uthingwe lenkosazana siyocela ukushutha ivideo noma iDVD yaManazaretha sithunywa hawumbatha azosikhathi wayesawo umhlelo omkhulu emsakazweni eSABC eyolungisa izinto zakubo kwakumele anikele ngeimbuzi ezine kwaShembe anikelela abakuba bangasekho anikelela uyise anikelela okhokho bakhe anikelela abazali bakhe engabe namali ke lo mntwana ngaso isikhathi namhlanje ngicela ukuthi sinamatekisi amaningi sahamba Nazaretha ngimkhombisa indlela zokwenza lokho endleleni kodwa nami ngisewumntwana ngingakazi ukuthi
Ngizohamba ngihambe ngiqokele izingubo engigqokile ezingisindayo. Ngicabanga ukuthi nami mhlambe ngiyoba umsakazi noma kangaze ngicabanga nje ukuthi ngoba umholi wesonto ozinto kwangangifikile noma emimoya ifika angithanda le moya ngathi yezangoma angicabanga ingcono yena ngoba uyazi ukuthi ulapha kanjani uyakwazi ukuthi kufuneka umuthi othize mhlawumbe elithize lokho kwenkolo maNazaretha kunzima ngoba umuntu uma egula ugcina usele noNkosi ukubusisa manje umuntu mawuthi kuye inkosi kubusisa umuntu uyangazi ukuthi kuthiwani umuntu nolahla endleleni uNkosi kubusisa kanti uma umnikeze noma imbiza nebhodlela elithize uyube nethemba lokuthi uzokusebenzisa ngoba uyambhalela ukuthi isipuni ekseni isipuni emini isipuni ntambama manje uNkosi ukubusisa usho kahle awazi ukuthi uhamba ufike phi kumuntu. Ngikhuluma namhlanje ngokuthi wonke umuntu unabakuba bahamba naye behamba naye nje banamacala abo. Ngabe ungumlungu lento ngikhuluma ikhona kuwena, ngabe umuntu omnyama lento ngikhuluma ikhona kuwena, ngabe ungowomdabu waseNdiya lento ngikhuluma ikhona kuwena. Sathi sibuya inkosi yamaNazaretha uthi ngolenkosazana selusibusi sithenzela umsebenzi eSABC wokulanda umlando wenkolo yakwaShembe ngoba ngangiyithanda kakhulu lenkolo yakwaShembe. Ingakho nomsebenzi engawenza wokushutha amaNazaretha akekho wakwawenza njengoPhakama. Khona la angashutha khona inkosi ngiyicela ukuthi ikhumule icathule enhlangakazi. Akusinombani ongacela inkosi uthinga ukuthi akhumule icathule. Ubobona ukuthi ubani loyo. Khuluma ngale DVD yamaNazaretha okuyibona na ku YouTube ngayifaka. Ngathi izoba yinhle baba mangase ngikwazi ukuthi ngithole uhamba ngenyawo kazange hambe isikhathi eside ngenyawo enhlakazi. Ngangicela nje ukuthi ngithole unyawo lakhe nomjivo. Akekho futhi owashutha umlando wakwaShembe waphindwa uchaza ngesingisi ngaphandle kaPhakama. Khuluma ukuthi mina zathi kwangena library kangibuye ngihlale ebusuku ngithathe lento eyenzeka lapha ngiyibhale ngesilungu iphinde ngiyibuyisele ezulwini. Ingakho yonke DVD yakwaShembe ibona ichaza iphinde ichaza ngesingisi ubekwazi ukuthi ayenziwe yimini. Amakhamera akhona saswa hayarishile lamakhamera saswaphethe ayibiza la ko500,000. Ngangiwenza lo msebenzi ngokuyithanda lenkolo, kodwa ngingacabanga ukuthi ngoke ngishumayele kule nkolo ngigqokele izinto engigqokile noma ngiyoyiba umholi waleli bandla. Ngangizibuka le ngiyipresenta, ngizibuka le nginenhlelo zami ku-TV, ngizibuka le ngiphesheya kweyilwandle, ngizibuka le ngusozimali. Namhlanje kuseni njengoba ngikhuluma le ndaba engiyikhulumayo yokuthi wonke umuntu uhamba nabakubo kanjani. Unkosikazi wami uthe letha ukumaya, elethela mina ngaphi khona nokwakhe. La iplate vuphansi
ey'tebhisini. Buka-ke uphethe iplay yodwa lo muntu buka ukuthi idlozi njani. Maliwe iplate kwaphahlazeka ukudla kwakhe, kwaphahlazeka ijuice yakhe, i-cold drink, iglass ebigcwele iFanta orange okweyami yama nje kanje masterpiece inyanga uyangachitheka. Khuluma umuntu obemasterpiece phezulu. Wami ukumaya wayihlalela nje netrailer ihlalela. Ngiyashaya uvalo manazaretha. Ngoba ukuba bengimtshelile ukuthi kwenziwa yini lokho mhlawumbe ngabe ubalekile. Abantu abadala bakhona manje usethukile ukuba kuthiwa ube umuntu indoda yakhe ethanda inyanga beyizoda sambe siyobhula. Kodwa ngikhulu ukushesha ngimtshela ngathi hayi akunankinga bayadla. Indlela abamaya ngayo ke le. Manje kodwa kwenzakala kanjani navika edlule ungenzile kanti ufuna kwenzeke kanjani wena? Nakuthange kungenzile, nakuthange kwangenza. Kumele phela ukwenze ufile yini njengoba kuyiplate. Cha, manje yini? Kusho ukuthi khona nje okungilandelayo. Okulandelayo ukuthi kuyiplate kulukudla. Kuba kuthiwa nje bengiyinsizwa impela ehamba indawo ngabe impela ngimthathile ngathi akasambe siyofuna. Kodwa ngoba ngiyazi kuthe kungakapheli isikhathi nganani wazela lo muntu walala. Kuba ngitezwe namhlanje ngezabathi. Laba bakuba bangasekho bebesakhona endlini. Mina ngiyababona yena akababona useleleke manje. Thui ngithi njengoba nilapha umuntu ola esontweni uhamba neinkulungwane zeingelosi. Lezi ingelosi yizo lezi ezingabantu abakini abalele. Inkolo yobuNazaretha ayikho ngaphandle ukuthi ngikhuluma ngalokho ngikukhulumayo. Inkolo yobuNazaretha isiqiniseko sayo ukukhuluma ngedlozi nosiko. Inkosi uKristu, Inkosi uJesu waseNazaretha bake bamhlanganyela abafarisi nabafundisi bambuza bathi rabi uthini ngabalele na? Uthini mfundisi ngabalele na? Wayesekufakazela ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo. Kwake kwathi ngelinye ilanga Inkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha maNazaretha ekhuleka bathi bebhekile abafundi bakhe babona uMosi ekhuluma naye, babona uElijah ekhuluma naye, babona abantu akade bahamba emhlabeni. Lokhu kushumayela kwami akukho manganifundisi ngabalele. Weludlawo
Ludlawo lwezo lokuza ungephule awiludlawo ludlawo lwezo lokuza awusingishile sewani lehawela umoya wami singishile sewanile wanile awila uzofikela ukukhathala emzimbeni wakho bese ufuna iphilisi fikela ukugula bese ucabanga iphilisi ungafuni ukufuna ukuthi yini le njengoba ithi Inkosi namhlanje angikhulumi nani njengabantu benkolo ngikhuluma nesizwe engakhuluma ngisho esizweni esimhlophe engakhuluma ngisho esizweni sabomhlophe ngikhuluma nabantu ababantu abazelwe emndenini ngaphandle kwenkolo abantu abaziyo ukuthi kwakukhona umvelinqangi ngesilungu God of the universe uNkulunkulu ophethe ulwandle ophethe amafishi ophethe izilwane zonke esizaziyo nesingazazi umdali wezulu lomhlaba singakazi khuluma indaba ze-religion ukuthi lo usonto kwaShembe lo usonto ZCC lo usonto kwaMdise cha kuyimindeni nje njengoba nilapha nihamba nabo banani mabengekho phakathi kwenu ngikukhulumelani lokukhuluma ngikukhulumani Manazaretha niqina nini ukwenza nje iladi uthi namhlanje ngikhumbule abakithi abangasekho siphelelwa imisebenzi nje asiboni imali akuhlangani akushadwa akulotsholwa siyalwa into encane nje into encane nje la ekuPhalameni baningi abantu abangamanazaretha bayayihamba imihlangano njalo kodwa bayakhohlwa ukuthi bahambele obani emhlanganweni njengoba nila esontweni nizokhonzela abangasekho hayi nina niyokhonzelwa izingane zethu ingakho ngithi kunikelelwa abangasekho ngoba babe namacala abo yibo banilethina njengoba sisho isihlabelelo umzimba usopheli uphelile akubhubhe ukunyama awukuzi umoya usende nguso
Hawule Inkosi amhawukeli wezinyembe ziyahawukela umoya wami mhawukeli wezinyembe ziyahawukela umoya wami. Awubuke ukuthi kulula kanjani lokho engikushoyo. Ngeke uphele u300 ngale nto engishoyo. Ngizokubalela ukuyenza. 300 rand wenzele abakini abangasekho ukudla. Njengoba nangu umkamkhulu nje. Tsho bamphucile phela bambona everything yakhe. Breakfast. Malini breakfast? Breakfast 20 rand mhlawumbe. 30 rand emini. Njalo uyadla wena. Uzodla nje manje. Uzophucwa phela. Mansuka la ngizodla nje. Ntamba muti. Nami ngiyodla. Kanjalo. Mina umsebenzi wami lokho phela ukuthi nginikhumbuze. Enza iladi. Yini iladi? Namhlanje ngipha abakithi abangasekho ukudla. Umtshela ukuthi ngeliphele ngiqolo. Umtshela ukuthi ngeke phele into ukugula. Umtshela uyabazi nayi. Ngoba ngiyanikhulumela nabo bayanizwa. Bakhona. Bangakhuluma phela kuzokhuluma ba. 300 rand. Thenga inkukhu emhlophe ulamthuthu. Mhlawumbe 100 rand. Qedile. Thenga impepho. Thenga isinimfu singaba green noma singaba bunyama kodwa kube isinimfu. Thenga amasi. Thenga impepho. Khuluma emsamo. Thatha isinimfu lesi noma uhlala eflatini noma uhlala hostel noma uhlala emotweni. Thatha lesi sinimfu sithele phansi. Thela impuphu kancane, thela amasi kancane, beka impepho la, shisa impepho khuluma. Khulumeke manje. Ukhulume uzukhala mawuthanda. Tshele konke ufunayo. Bese uyabatshela ukuthi ubapha ukudla. Le nkukhu uyichele ngamanzi kasikhombisa. Imali ayikho. Uyichele ngamanzi kasikhombisa. Sizoyiphendula thina aboshembe ngaba inkombe ngaba imbuzi. Kuze uzeke ukuvilapha kokuhlabela abangasekho ngoba uthi awunamali enkombe. Ngithi inkukhu ke manje. Kuze uzongizwa uthi ngithini. Emva kwalokho sowuqedile le nkukhu uyithele ngamanzi kasikhombisa ucela imphefumulo wayo ihlatshwe niqhuthe ilale emsamo ngakusasa nipheke inkukhu nabantwana bakho nezihlobo zakho phuza cold drink badlile. Badlile eNazaretha uzothi uqeda nje uzozwa nawe uma uphila. Uzozifonela umuntu ethi hayi nakho ukuthi hayi na imali awu na umsebenzi awu na iqolo liphela. Nenkosi nayo ithola seyibambilotho la ngithi ngiyodla lotho ngibamba 50 rand. Kanti wena ngikutshela into ebalekile ukuthi ungapheli inyanga ezintathu uyiNazaretha ungazange uzuhlabe ngisho inkukhu ushisa impepho ukhulume nabadala. AmaJuda akwenza ngale zonke amasabatha. Ngaphambi kokuthi kungene isabatha AmaJuda emva kwa2 ngo6 bayahlangana khuluma ngento engiyaziyo. Benze isapha yesabatha. Inkosi uJesu Kristu izohamba emhlabeni eGetsemane yabiza abafundi bayo yabamayisa isimaya sokugcina okuyilesi sidle engikhuluma ngaso. Engithi senzeleni abakini abangasekho. Angikhulumi ngento engekho eBhayibhelini. Ngikhuluma ngoKristu into ayenza. Baze bathi eIsrael it was the last supper kaKristu. Yini kuze kube ne last supper eIsrael?
yini amaJuda njalo ngaphambi kokuthi kungene isabatha bayabizana bewumndeni bagqoke izigqoko zabo bahlale bahlabelele bese beyamaya bamaya nabangasekho ntambama mase babuya esabatheni ngo-6 ayisekho inkinga kodwa uma bayingenisa isabatha bayamaya mama ingenisa isabatha badla njengomndeni ungahamba uyofunda iThora ungahamba uyokunoma umuphi umuntu okulenkolo yobuNazaretha ogcina isabatha kuthi lokho ngisho kwamanga yini ufuna noma umuphi umuntu ofunda iThora osankolweni yamaJuda umbuzo lokukhuluma ukuthi ngaphambi kokuthi bangenisa isabatha akwenziwa yini ukumaya abadle nabaphansi kubekele ngisho okhokho bakhona iplate ngikhuluma ngabenungu manje khuluma ngokuthi ngake ngayihamba kunevi leyo sapha yamaJuda ngake ngayihamba kubheni leyo sapha yamaJuda kwakhe thina sibapha nina abakithi abangasekho ukumaya ngikhuluma ngoba kwenzeke kwami namhlanje ngikhuluma ngoba mhlambe nawe uzolokhu uthi uhamba inyanga lokhu uyaqhuzuka phinde ubophe ufake iplaster phinde ushayisana nomuntu ngesiphundu ishila ingwema ethomuye phezu komuntu hawu sashayisana ngemfuba sishila ingane kwenzakalani ekhaya sashayisana ngemfuba sathi ingane omunye phezu komunye mina ngithe ngasibuyele emasikweni inkosi busuphongwe wena